Yaphakamisa inkabi, yaphakamisa inkabi. Yaphakamisa inkabi, yaphakamisa inkabi. Enentambo enembala ewu-two. Uyazi sikhala kwamangwevane ukuthi inkinga nakhona ingoma bayidlala online, inkinga futhi basidlalela umsangano. Ngiqaqa ngami ne. Menhle ithuba ngiqaqa ngami. Asiqaqi ngalo ake liyagqinsela nelanga liyashisa, shisa overtime. Hayi ne-shapes mfesi ishayiwe. Mina mfesi nangiphumelele nje ku-music mfesi, ngiyangakithi ngoshaya ngemfesi umole bafo. Eyo bafethu, ngibhekwe another one iqalile yagqilaza. Bafethu, ngihleli ne-underground rapper ifisa ukwakha i-mall one day ngakuphi. Bafethu, lana ifundisa khona ukuthi if unamaphupho ungaphupha noma ingane. So bafethu, ngicela ni-tap in nibuke iya. Okay, sure, mfethu, like and subscribe. Khona amanye ngamaglasi, iglasi yonke liyafaka, eyi mfethu yayishaye kakhulu, yafaka aphule face. Shayiwe ndoda. Manje into ofisa ukuba nazo lezo, bra wami, empilweni. Mina mfesi nangiphumelele nje ku-music mfesi, ngiyangakithi ngoshaya ngemfesi umole bafo. Nami nje ngikhuphule ingakithi nje mfesi isi. Sihlala ngala. Iqale liyagqinsela nelanga liyashisa, shisa overtime. Hayi ne-shapes mfesi ishayiwe. Yabona nje izinto zimahlakahlaka zihlangane izinto. Okay, Ngiyakuphana mina njalo. Ngicabanga ukuthi wena mfethu inkinga ekhona abantu be-Chiefs ngeke baphinde balokhu bevula umlomo wabo bekhuluma. Ayi nokhosha wayo akala Ngoba nokhosha ukhuluma kakhulu kodwa unabadlali. nokhosha owayo iChiefs akalazi ibhola, simshaya ngo red card. Ukhulume nge-Chiefs wena lapho mfethu. Kumele ukhulume ukuthi umgqibelo namhlanje kuphuzwa kephi. Ey, uyazi na Kodwa ukuthi ukuba i-Chiefs ibuwinile, sikhala ibuya kwamangwevane. Uyazi sikhala kwamangwevane ukuthi inkinga nakhona ingoma bayidlala online, inkinga futhi basidlalela umsangano. Uyabona Kumele nje nje mfethu. bethi ukukhuphula izinga Ayi. isho wena sihlamba Ngeke saba. ngeke phela mfethu ukuthi kuseklabhini uzosidlalela umaskanda mfethu, usidlalela igqomu. I-deep house nje mfethu sigcwale sibone ukuthi hayi sikathi mfethu ayibona. DJ work. Hawu DJ uwork kakhulu u-DJ, no DJ kaMaskandi, u-DJ wegqoma, kodwa u-DJ we owe deep house. Ah ngimboni mfethu. Nick, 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 say something, say something, say something. Say something. Eh? Hello, hi there. Niba right abantu lapha. Correct. Hayi yaphakamisa inkabi, yaphakamisa inkabi, yaphakamisa inkabi. Yaphakamisa inkabi, yaphakamisa inkabi. Ungekho nje mfethu. Ungekho. Ama-starter phase. Ama-stars khona la izephenda khona. Osukume phela, straight drip check, straight drip check. Yabo bo. Ubashayela i-freestyle brazo, ubashayela i-freestyle abafana. Freestyle yayo, freestyle enowayo. Cha mfethu kuyi-weekend nathi sixaxise. Freestyle no ngiqaqa ngami ne. Menhle ithuba ngiqaqa ngami. Asiqaqi ngalo ake sinama-rapper. Siyakwazi ukuthi ba Baba ngiqaqa ngami. siyaqaqa kanje. Nami shisa hlaza amayemba. Ngiyalisheza. Abana le ande le kuthiwa i-strumpet. Ene ande nentambo. Enentambo enembala ewu-two. U-black u-blue ngala emsangano. Okay, sure, mfethu, like and subscribe khona lokho.